Nje lasilewe yinto nje engazisifela. Ngizele esiqinini. Sino wami mina noma 2 million. Kwato. Okay, so we both Phezulu ngicela kodwa osilapha kumoya. Oh, umoya Unomoya lola. Lo cabanga. Ngiyakuzwani ke noma ngivele ngigodole semthamo. Kodwa semthamo. Ngivele ngigodole semthamo nami. Afese kuyabanda. Kunomoya. Kunzima. Nyama ngithanda. Ngifuna mama. Ngawo kunomoya. Hey. Moya ngampela. Bahlala. Unjani wena uthanda kanje? Andikhala mangabe awuthanda muthanda. Hayibo, ngivele ngapheli. Ayi ngana mina siveze sebenjibu. Hayi! Tata lesikhumba. Ngiyaphila. Ngiyaphila. Awufana ngicela namhlanje. Yamona. Hey mahu. Hey yawuza lo sound. Ngisacabezela isikhumba sakhe. Guys, senginoshuni engizoqhamuka nawo. Hawu kodwa Nkosi yami ubhuti sizobafetha akasazini isibongo sami. Yakho serious methi ungowakuphi isibongo? Bathanda ukuzigcwalisela. Uthina? Why? Anisiyekeni phansi, asidlali la. Asidlali la. Bathashela. Bafethu ngizwa noplaki onzima. Yazi abantu hlezi bengibuza ukuthi nomzamo ugcobani. Ngiyeza noshuni. Yabona nje ngizonitshela ukuthi ngigcoba ini. Ngoba phela ngithi niyabotha coffee. Kuzamanzi kakhulu. Hayibo. Hawu. Asiphuza amanzi la siyagcoba. Ngingalalela abantu benkhombisa. Yabona ke bahlali. Ngizoniplaga ngoplagi oserious ozayo. Ngingalalela abantu. Nize nithe. Ukuthi phela nami bengisawuzama and guys uyangiphefumela. Uyangibona ukuthi njani? Ngenzela nje yonke into yakhe. Uqala ukclean. Emva kalokho nje sis. Emva kalokho nje. Hawu sis. Ngiyangibona ukuthi njani? Fresh skum. Qale yangicleana lento. Uyabona manje? Isikhumba sami sinje. But ke plug yeza very soon. I-print mangasithi thelezi solulu. Wenhliziyo yami nasafuna ukubhalela manje. Mina ngishone. No guys, phela ngizonipostela very soon. Yabo. Ngizonipostela very soon. Ngizoposta nje. Okay, into ngisazobona. Bathi nje ngiyeza ngempela noplug ko serious. Kubanda kanje wena ukhuluma ngophuthu ufethu ko serious. Banda kanje uqanga uphuthu. Wakhuluma isigesi lo. Ayingemngani inyawo zakho ngathi usina ingoma. Okay. Mina biza unatesh. Nange cela isizulu. Ila. Okay, ngizobuzwa. Masa usirias ucela isizulu. Hey wena sanda nani? Ngiyacela mina bengiyoskema efonini yami nje Facebook. Usukhuluma isizulu. This is bengizothi scam ukuthi nje into engabalekile kuwena. Ama insurance adabini. Unayo imoto nginyaphi imoto mina? Kunomunye othi ufuna ngifaka insurance.
wemoto yami kakhulu ngikhulu ngithe siqedile ukuthi wena usucela ngisho ukuthenga imoto uqualify yaphi ungana-payslip yini uzongisendela i-email kumatrase laphi nemhlaba kubanda eThekwini kuyabanda eThekwini ngomanje ngeke mngani iy'nyawo zakho ngathi uyasina tobuzwe iy'nyawo ezimbi but ngoba lo segcoba lento esiyigcobayo-ke seziyaqala ngikho ngizobe ngi-available ziyaqala ungathala uthola umsebenzi yeah inhliziyo yami nesafuna phela okay what should I bring like ngiyambuza bese yebo yami Bengincese ngokuthuthukisa ibhizinisi. Cha, ngangabe umsebenzi bathi awuzi for interview. yeah no umsebenzi Angikwazi kuningi umsebenzi ngizobona nge-email azo. uzokusendela email wow yeah usebenza mhlanga Hayi. usebenza mhlanga mhlanga nje Kusho bathi umsebenzi. hayi bo uzoma uphasa interview nje hayi bo thini ntombazane manje hayi Aku-interview sokuzophasa. hey kodwa bayibonile i-potential kuwena ngaphandle kokuthi uzukhuluma yabo sebafuna nje mhlawumbe nje lawo ma-highlights lawo ezi hawu awusebenzela khona sibashona khona abo Sekufanele uma mangicela umsebenzi kodwa azi umzali ngimtshela ukuthi ngicela umsebenzi ngimtshela ukuthi ngicela imali yokugibela. oh ungamtshela umtshela umsutholile uqinisile bazali bastress yakho bebahlali Siyikhuluma izolo 2 hours. incina nje nesikhuluma 5 khuluma noma nobheki wakho yibo mathamba ubheki wakho ngikhuluma naye ufana uphaka iplate elingaka kodwa ngeke bese encinci hayi buyena bandla hayi uvele uhafu ngifuna ngivele into enjani kanti ngoba sengivele ngiyeza nokulaka kwento engiyigcobayo bahlali ngiyeza nawo iy'ngane ayijula la ngaphandle ma bayabukisa abantu athi ke asinamuntu ngehluna bengikhuluma Oziyo yami melanje ngiyeza noplaki with the rights athunga Khona negaraji esasona kwase ngethwe. ngenzeni sasole khona oyikhona yazi ungakuphi ungase yabona indawo leyo nathi busezula khona ukuthi hayi lana yabona ngaphezulu ngakwisekhe lapha La McDonald's. oh yes khona sasolile la bahlali Mfethu awubuze u-Andisa mfethu usuthini?